don't forget to subscribe and help the channel get to 170,000 subs. Welcome to Amavenzo TV. It's the Nedbank Cup. Orlando Pirates 0, Keswick Stars 0. Orlando Pirates loses via penalties. I'm joined by Chwaka Parks. Chwaka Parks. Hey. Sizovusa umanyati latina. Sizovusa uzodwa kuza. Sizivuka meyiwa. Sizovusa umanyati latina. Sizovusa uzodwa kuza. Sizivuka meyiwa. Awuvume umoya wami, awuvume umoya wami, awuvume moya wami, umoya wami uyavuma, awuvume. Yeah. Sibosi, ijeni ye Nedbank ifike ekugcineni, and then without Pirates Nedbank is no longer Nedbank. Their entertainment besinikeza Nedbank for 3 years back to back. Kumbula the last time sidlala ifinal ne-Chiefs bokusekhona nama-fan park, of which now Nedbank is no longer the same without Orlando Pirates Football Club. Yeah, true. That is a football. Let's accept. Without fear or favor, I think isign iye yabonakala bakhona ekuzogcina sekubonile kusabalandeli bePirates. Orlando Pirates Football Club. Sikhalele lokho simane sikhalela singanakwanga. Kodwa bisho ukuthi sane isizogcina siyibona into njenganale. Point number 1. Besizibuza ukuthi ungwana sisi siyombona nini we-striking force as umdlali orepresenta i-national team. Sibuza uTalent Mbatha ukuthi kanti uTalent Mbatha siyombona nini. Khumbula uTalent Mbatha omunye wa-midfielder orepresenta i-national team. True, Chair. Master Chef Siphumbule obesenza i-super sub enza izinto zenzeke. Sizibuza uba sizombona nini. Ubeke ebhentshini egemini ye-Sundowns, will never nikeza i-chance. Today bengasekho nake ebhentshini. Leyo nto isayini eshoyo ukuthi kwi-camp ye-Pirates is no longer nice. Without fear or favor. And umuntu ofana nami ngeke umfake ngokuthi abadlali banama-injury. Hayi ungatshena ama-2K ngaleyo nto. Yashabekho injury, Chair. Ungatshena ama-2K ngaleyo nto ukuthi abadlali banama-injury, not mina. I believe it. Ungatshena ama-2K ngama-injury. And angithandi-ke mina ukushalenje ukuthi ngiyoshalenje ngiyovakashile i-training ye-team. Because angiyazazi uma sengivakashela kwi-training angisiyena lo muntu mina. Ubumnandi ebesinabo e-arena bongamele kusheshe kuphele ngale ndlela kuphele ngayo. Sisuka ekhaya e-arena siyolanda amabhadi FNB. Sibuya ne-lot of parties. Siza lama sibuyele e-arena says over. Sesiphumile nakwi-Nedbank bese siyethembile i-Nedbank ukuthi izosebenzela sithole icup lesithathu. Treble. Yeah, siboneke sithandaza umthandazo wabathakathi ukuthi i-Sundowns idliwe ngoba ehlule thina. Angeke ngawuthandi-ke lo mthandazo ukuthi ngizibone sengumuntu othakathayo. I-Sundowns esehlulile. Ithina sinikeze ukuthi close the gap. Ukuthi sesizothandaza manje ukuthi please opposition do us a favor. Angisiyona i-part and parcel yalokho. I think bonke abadlali bePirates bakwi-contract. I-management ekwi-Pirates ikwi-contract. Kumele benze umsebenzi without fear or favor. Umdlali makumele baka starting lineup akubeke starting lineup. Abadlali mangabe bayahlupha abadilenge nabadlali abahluphayo ngendlela efanele.
hayi lento engiyibona manje ifana negoslow kubadlali Pirates. akuyona into kumele ishintshe le happiness yabalandeli bePirates bebenza ifull house eArena. Sure. Uyabona namhlanje bebedropile abalandeli bePirates. Yeah. Bongasibona labalandeli bebedropile namhlanje. And then I'm very worried after derby. Because after derby iyona sold out. Asazi masibuya la eArena ukuthi Kuzoba njani? sizophatheka kanjani. Because lokho bese sizitshena ngako, remember abalandeli bePirates bese bezitshena kakhulu ngeBetway. La drop esiyenzile kuSundowns ibalimazi. Saphinde sathi sasixolisa ukuthi naye Nedbank ikhona at least iship siphumile. Sasitshela mhlambe sizohamba sihambe siyohlangana neSundowns kwifinal. Sure. Na iSundowns sesiza eArena isiphumile. Phumile. Nako sesihambela phezulu impela kuhle kona kwamahoshe ehamba ngamaqwayiqwayi. Uyabona ihlanzo ecojile ngemva qwayiqwayi. Sithatha ihappiness asikayiwini igame. Sizodliwa eCaprice. Manje umnandi kuphelile. Kodwa into esingeke siyenze thina sabalandeli. Sizoyidlala irole yethu ya player number 12. Support. Sibaphe support. Yeah. Kodwa kumele bazi ukuthi baqalile manje ukusilimaza enhlizweni. Abadlali bayadlala bahola. Kumele umuntu iholo lakhe alisebenzele. And ucoacha useshenje kakhulu iskema yabona i-winning combination asuke nayo ku-MTN 8 ezodlala i-culling uye waphuma out awusazi ke manje ukuthi yini enzeka kwaPirates. Ingakho sithi ke sometimes somehow ipride mabebuyise esatini so kumele sazi manje ukuthi kanti ngabongwana sisi abo talent embatha abo master chef and others so wenzakalani manje ngoba even ngisho i-combination kaMfukeni noApolice noMurimi beyimnandi ngalendlela exakile beyimnandi ukuthi yonke lento ivene yashintsha kuphi suddenly so manje Nkosiyami sizoba yini ku Facebook abokhila bazohleka baze bafe siyoba yini ko TikTok ko MySpace sizoba yini ezweni emasontweni kona kobe sathandazeka nje kona ibhiya lobe lisaphuzeka sizoba yini esportini kumathaveni kubi akwafanele kwaba munce ezweni kubi azavele zakhala kabi mazakhala ngathi sathi kodwa ke at least abasichomelayo sizobachomela ukudlula bona. Remember we've got 2 cups. Jimmy. Abanye ama team wonke akabi nalutho. Nayo le Nedbank asazi uyogciniwe ezandleni zikabani. Nayo kumthandazo wabathakathi ukuthi mhlawumbe ngagcina iSundowns ibhimba sigcina sibuyela kwiBetway. So kumthandazo kuyabathakathi leyo. Asazi kodwa ke all in all ngizocela kubadlali bePirates bastike kulani yabo. Siya egamini enzima yeDerby on the 28th this coming Saturday. And then that game is going kungenzeka ishange isimo. Uma singayiwina la game yoshange isimo. Iyobuyisa abalandeli bePirates Stadium. Iyobuyisa amathemba kuthina. Ukuthi shuthi igame negame manje kumele siyiwine ongenani uma ngabe iyathina kudingeka idecide kuba ama goal awenza difference kodwa nje abadlali bethu siyacela basiwinele iDerby is a tour time manje esesibhekile kanti bese sitshena ukuthi soshaya ama champion kwiDerby kwaye sabe sidle iSundowns sesizibeke kwiposition right unfortunately because ibhola na therefore and that Toby Jane said football can kill you real dead. Naku sokufatina but napakane but once a pirate always but you know mas yafa so fasiti hello but no mas yafa so fasiti hello city hello Paris hello. Thank you my friends wethu. Thank you Chebe.